Kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo kanti igama lami engumfeza kuthuthukwa ngakhumalo bathi lasibona amakomenti uma umusha lekhaya uzacela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. Umculo uMaskandi ugovozile ebalandeli lapha nabamluleka ngokuthi kumele abone umuntu owumelaphi wendabuko noma abantu ababona kangcono kuza ngemuva nje ukuthi eseziningi igigaba okanye igameko asedlule kuze ezingamashwa odwa. So khumbula ukuthi kune video esike sayipost yakhe ugovozile lapha kade adlulisa khona ukungaphatheki kahle kwakhe okwenzeke kuleli viki esiphuma kulo lapha abanjwa amaphoyisa athi ukumthinta kancane lapha ngenduku ungekho akwenzile lapha. Ngokwevideo uchazile ukuthi bamthola emgwaqeni ahamba kahle negeng yakhe asebenza naye lapha. Uzamile ke ukuthi aba overtake okungenzeka ukuthi mhlawumbe khona lokho kubacasulile ke bazamile ukubheka into enkingi emotweni kodwa akukho abakutholile ke lapha waseshawa ngabo abamthetho lapha. Okubalulile ukuthi kuze kwasiza omunye wephoyisa lapha nothe ugovozile lona mekeni wasethi ke wasesinda kanjalo ke lapha nokube mhlambe akekho umuntu kade emazi impela uyafisa ukwazi ukuthi bekusokwenzakalana. Nazi ukuthi eseziningi igameko zehlekela lensizwa yale phansi ophongolo ke kwenzeka yangenelwa zigebengu lapha nazama ukuyibamba inkunzi emzini wakhe nokuyikhona lapha bazama khona ukuthatha imoto ke nokunye ekiyavelelwa lapha insizwa yadutshulwa kungazelele nje nayo yasheka impela imangele ukuthi kahle kahle kwenzakalana. Seziningi kakhulu ngefethi sesiningi kakhulu igameke ezithe kumehlela nje ezingamashwa odwa. Abantu abaningi ebabelokhu bephefumula njalo kuleli khasi lakhe abanye bayasho ukuthi impela ungayithatha lento uyibone njengebhadi kodwa nje wena kumele ukuthi wenze sure ukuthi usondela kubantu ababonayo okanye mhlawumbe abelaphi bendabuko bazama impela ukuxazulela inkinga yakho ngoba uyabona ukuthi ekukhulu lapha esuka khona hayi ngoba mhlawumbe kuyishwa kodwa nje indaba inendaba enkulu la esisuka khona. Nganza kwethu bekuzona indaba namhlanje siniletha zona kwezisenkezo. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi niphathe kahle ngithanda kakhulu.